simama awangishayela utelefoni wena awukodwa yini yima ngiphinde awukodwa yini Jesu ibambe DJ ibambe ngempela mfethu ibambe kunabantu bami la ibambe mfethu ibambe anifunda ukungihlonipha madoda la kunabantu la bethu abasuke endaweni eziningi bezela mufana ufamba ngophondo nini wo ngifika nabantu abaningi kakhulu la angihloniphe mfethu please alawala usufuna namakamelo niwe Nina baba bezwa maskandi mangokuthi namakholwa kakhulu. Zani ngoma comment DJ on the stage.